Kuhlale kuyintokozo ukukhuluma nawe. Okubalulekile ukufanele ukuthi ufone ngo-9 ekuseni ngo-5 ntambama kuphela. Ungawusebenzisi WhatsApp, ungawasebenzisa ama-WhatsApp calls, ungawusebenzisa ama-SMSs, futhi ungaceli ukuwasebenzisa ama-SMS noma WhatsApp noma ama-WhatsApp calls. Senza i-call, a-direct call kuphela. Lokho kuyangithokozisa. Lokho kwenza ukuthi nami ngibuthi hayi cha, la ufaka khona isandla abantu appreciate. Yabona, hayi umuntu ufuna ukuthi yenze ngendlela le ufuna yena afuna ngayo. Bona lokho kuye kukhubaza kakhulu umoya wami. So namhlanje sibheka la udaba olukaSimphiwe Zondo. Uthi-ke amen mkhulu. Ngisacela ukungichazela iphupho. Ngibukela izingoma eziningi igcwele umuzi. Zizele iningi lazo. Shouldn't be zinamankonyane. Should cows and calves, yeah, maybe. I'm not good in English, guys. So in common amankonyane. Should there are cows and there are calves within that premises. Yabo. Singaphakathi kwegceke, they are within the premise yalila khaya. So lokho singikusho ke ngenkomo. Inkomo ziwuphawu leyidalwa kubantu abaningi ngokwesintu, amathongo. Bese kuthi amankonyane nawo futhi ngokwesintu yabo uphawu leyidalwa. Idalwa zabantwana, idalwa zeingane, amanono, etc. It depends on the name ongalisebenzisa nawe. Njoba konke kusho idalwa, konke kuyayisho futhi ingcebo. Kuyabasha abantu, kuyawusho umndeni futhi. Yabona. Asithi thina number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha la inkomo zinamankonyane siye sithathe njengophawu oluhle uma zingaphakathi kwekhaya, ngoba luyayikhomba impumelelo nokuthi usuke wena uzobusiswa ngengcebo enkulu. uJobe 21 verse 10, inkunzi yabo iyakhwela kayiphuthi, inkomo yabo iyazala kayiphunzi. 2 Samuel 2 chapter 12 verse 2, ecebileyo yayinezimvu nezinkomo eziningi. Yabona. Okay. 2 kwesinye isikhathi uma ubhubha inkomo zinamankonyane kuyaba uphawu oluhle futhi uma zingaphakathi kwekhaya. Lokhu kubuye kukhombe ukuthi ungalindela okuhle nenala nenzuzo nokuthi uzochuma kakhulu emkhakheni wakho. Futhi ngenzeka kune profit ozoyithola, kune abundance osuku uzoyithola. Yabona, kune success osuku uzoyithola emkhakheni wakho. uGenesis 21 verse 20, uGenesis 41 verse 25, uJoseph wayesethi kuFaro, iphupho likaFaro liyinye, lokho uNkulunkulu aza kukwenza uza umazise uFaro khona. 26 izithole eziyisikhombisa ezinhle zeminyaka eyisikhombisa, izikhwebu eziyisikhombisa ezinhle zeminyaka eyisikhombisa. Iphupho linye, bheka ke kuyeziminyaka eyisikhombisa yenala enkulu ezweni lonke laseGibhithe. So number 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi umuntu ngokwesintu. Number 3, ngokwesintu uma uphupha izinkomo zinamankonyane kuba uphawu oluhle uma zingaphakathi kwekhaya. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka uyaqinisekiswa wena ukuthi amathongo ongaba amakhehla nezakwazi kanye namanono angaphakathi komuzi. Oshuleli iphawu elingavela ukukhomba ukuthi zonke idalo zakho ngabe izidalo zamakhehla, izalwazi kanye namanono zingaphakathi kwekhaya. Kungenzeka lento ingavela ngoba umsamo uhlambulukile, ugezekile. Ingavela ngoba kade nisanda kufaka izidalwa ngaphakathi. Yabona, uconfirm ukuthi zingenile uma sangena zonke futhi ngobuningi bazo. Yabona, asivale ngokuthi number 4,
futhi ke uma uphuphala izinkomo zinamankonyane kuyaba uphawu oluhlumazi ngaphandle kwekhaya lokhu kungabe kukhombe nje ubumbano nobudlelwane nomndeni omkhulu noma ngabe kukhombe ukuthi umndeni lo unobudlelwane obuhle ubumbene yabona futhi mkhulu lo mndeni noma usazoba mkhulu lo mndeni usazokhula lo mndeni kwakumbe inxuluma uzoyinxuluma yabona onomndeni omkhulu uma uthi umbaba onesithembu onezingane eziningi njalo njalo okumkhulu lapho unezingane eziningi ingabe isayida symbolizes umndeni omkhulu noma ukuthi wena uzokuba nomndeni omkhulu yabona ngokuhamba kwesikhathi obumbene futhi siyabonga kakhulu besibeka la inkomo zinamankonyane akwande akube kuhle.